la ufike inkomo la lezi engidayisile mangingekho kuthiwa hayi kade kukhona inkomo lezi ezimnyama kuthiwa kunenkomo efike yama la esenta lapho esenta lomuzi la eqashisile la ngiqashise khona la khona eqasha kunenkomo ekade la kuthiwa ifike yama nje asiyibonanga futhi ndihambe nje ngixale ukuthi kanjani hayi kudlule emva kwesikhashana uzokube nesiqashe esishonayo kunesiqashe esishonayo hayi kwedlule futhi make kwedlula mhlambe inyanga izala ko7 8 iyabuya inkomo kodwa siqondani nayo ayifiki ngikhona ufika ngengekho ngizothiwa kade kunenkomo makade kunenkomo showcase khona umuntu ohamba esiqashini makuwafika inkomo kuzophuma idumbu esiqashini Nina bankashana kamenze yaphuza umlazanga ameva nina bendlonhle nophaphe ekhanda ehlala nasezantsi efundazweni zonke ekhona eNingizimu Afrika sibingelele le Black Life TV kama lohlelo ke impande zama Afrika kama lami Nkinsixhaka ngolapha kaloqa ngibingelele ngani zakuthi ngithobeke ngibonge nothando nesupport sithola njalo emgwaqeni masihlangana ngani zakuthi singayapi ngaphandle kwenu sithemba ukuthi abantu ba right ke siqhubeke ke nokusupporta umndeni okhulu usuku nosuku beze nezinkinga sixoxe siza ukuthi zishapi manje asike nodabeli lethu siza ukuthi ngabe kuyimpande zama Afrika namhlanje siphethe bani uzothini siyini ekufuna siyilalele thina obokuthi ukubeka indlebe na eza nodaba mfowethu sabona ngibona futhi njani ukahle siyaphila futhi ngana kwethu ubani lo uZethembe wakandlovu mfowethu ngiyazi ukuthi ma nisuke nifikela nisenza xoxa nathi ninosidalula izinto ezithile singazazi nisivula amehlo abanye befunda abaningi besho ukuthi hey yabona lento angiyithatha kancane kodwa since nixoxe khona into encane egezeka engqondweni nami ake size ubhutuze ngani cha mfowethu ngizwe ngento yasekhaya la ngizwe ngento yasekhaya engifuna ukusizakala kuyona mfowethu sure shuthi khuleni kwami lapha ekhaya ngikhule nomkhulu nomamncane sure shuthi ekukhuleni kwethu lapha ekhaya umkhulu benemfuyo oh yeah inqwabe inkomo indoda nje efuyile mfowethu isiphila nje uyena umuntu nje okhona ekhaya umkhulu okay no mama madodakazi akhe ekhaya komama la futhi ekukhuleni kwethu kule mfuyo le ngifuna ukukhuluma ngayo ngicabanga ukuthi yona mhlawumbe enenkinga kakhulu phakathi khuleni kwethu besiphuma siyolusa okay emaqeleni seluse inkomo beziningi lapha ekhaya bengaphekwa 50 kodwa bekunezi u10 nje ezifanayo okay uma siphuma sisemadlelweni zibe nokwenza okuhlukile mkhulu masithi siyayinqanda sithethise edayi singayinqandi siyeke makushaya ikhathi zantambama ziyehluka kuzona kulezi ezinye siyakwazi ukuyiqoqa emadlelweni siyibuyise ekhaya lezi nje makushona ilanga ziyayibuyela ziyazi ufuna zidle manje ziya ngasekhaya zazi u10 ezimnyama ziyibuyele zona ziyayibuyela zekhaya umhlambi wazelusi qhubeke ke siye ngokukhula silokuselusa la makwenzekile kulezi inkomo kwakhona ebuthakathaka kunezinto nje beyenzelwa zona eceleni noma mhlambe kufika ukuthi kube nalowo mkhuhlane kunalezi sifo kuthophe komkhono benkomo kanjalo futhi mhlambe linyazo opheka komkhono ufika ukuthi mhlambe iyafa nakwenzeka kunomehluko nje kulezi ezimnyama so imifile lenkomo lemnyama bekulindwa kushona ilanga futhi nasekhaya besingabikho right makulokhuza inkomo emnyama besingaphili nje kahle ekhaya bekube ngathi nje kube umuntu konakele isimo esikhulu engathi kufa umuntu eish mkhulu naye ekhaya beba nolaka ingangeneki bonke engathi thina esibulala inkomo so lenkomo ibingcwatshwa ibimbelwa nje bengadliwa ezinye inkomo la thothi ziyafa komakhelwane ziyabulawa ziyaqedelwa ezinye zifele zona kanjalo zihlinzwa abanye abantu omakhelwane bayidla inyama evela abanye bayiphekela izinja abanye incuba yebo abanye bayidla amakholwa akawayidla le yasekhaya
ibimbelwe ebusuku umkhulu besithumda siyombe ebusuku. Hawu. Simbe umgodi nje igodi impela njengalo muntu. Hayi mase siqedileke sibuye simtshela umkhulu mase siyasixosha hambani endlini. Siyongena endlini umkhulu kuyasala ke. Yeah. Asazi ukuthi wenza kanjani. Ayikwanga ukukhula ke. Kuthe ngelilanga sengikhulile nje nami sengimdala ngoba sengimdala nje. Esekhona nami umkhulu engakashoni. Wangibeza umkhulu ewaxoxa ezinye indaba. Ngalezi inkomo lezi ezimnyama. Makwenzekile ifile lenkomo le. Uyahamba umkhulu uyofuna enye. Hawu. Makufe kulezi ezimnyama. Lezi ezinye ezimbala ejwayelekile nje. Hayi ayinankinga kakhulu makufe yona ifile nje. Ifile lokudlula kanjalo. Yadayisa kanjalo. Okusho ukuthi ehambe ofuna makufele ehambe ofuna enye inkomo umkhulu. Sure. Ebuye nalo leli nkonyane malifika leli nkonyane alizu treatwa njengezinye inkomo. Izothathwa la lenziwe imithi ethize liphuziswe lo mithi le ethize. Asazi njalo ukuthi kwenzakala kodwa sitshela ukuthi nje indlela yokunakekela imfuyo. Hayi. Khulu ethi umkhulu kimi ngelilanga uyazi ndoda kunento eserious ofuna siyikhuluma. Ngicanga ukuthi wayesebona ukuthi usezohamba. Okay. Ekukhulumeni kwakhe leyo nto leyo awuphelanga unyaka. Ethi umkhulu kimi indoda la lezi inkomo lezi zala ekhaya zifa la ekhaya. Izona inkomo eziletha umcebo la ekhaya. Oh yeah. Angithi la ekhaya vele ngoba ziningi nje inkomo kuneyinkabi eziqashwayo. Ziyalima la ekhaya thothi ziyalima nakomakhelwane ziyakhokhelwa. Yabo. Ethi ubaba baba mkhulu lezi inkomo ezimnyama ziyasebenza izona inkomo eziphilisa la ekhaya. So kuzomela njengendoda ngumele lokho. Ngiyathanda ngithanda. Kodwa njengendoda kuzomela ngumele lokho. Hayi ngize mkhulu izona inkomo eziphilisayo kanjani. Ayenabe kumkhulu lezi inkomo zizilwane ezithiza kuzona inkomo ngempela. Sure. Zilwane ezigadayo la ekhaya kuyizona ezifaka imali. Hayi. Ngithatha umkhulu kanjalo sijikele endlini yakhe. Masifika endlini yakhe ngigcabe phuzise eminye imithi. Umuntu onegazi. Obomvu fakwe negazi ngiphuze la. Ethi umkhulu hayi ndoda makwenzeka ke. Ngisithele. Siyowazi kumsebenzi walezi inkomo ezimnyama. Lezi inkomo ezimnyama ayihlatshwa. Ayizali. Yo. Zizilwane nje zala ekhaya. Hayi mkhulu. Ayingaphila ke nomkhulu. Kwafika ke isikhathi sokuthi umkhulu edlule. Yeah. Uma edlula umkhulu kwahlatshwa. Inkomo la embili. Eyahlatshwa yenye asidlanga thina la ekhaya. Yayidliwa komakhelwane ngokusho kwakhe isiyalo sakhe wayesiyale ngaso. Yadliwa komakhelwane abale bangaphandle enye ke yahamba naye ke. Manje ihamba naye la egqitshwe naye. Egqitshwe naye. Oh, okay. Okusho ukuthi ke manje ngoba umkhulu engasekho nje kuyahamba ngiyaqhubeka lempilo engiyabona hayi. Akuhlangana. Ngakhetha ukuyidayisa zonke ngifuna uqala kabusha. Hawu, ibusiness. Nalezi zimnyama? Nalezi zimnyama. Abe, okay. Kwabe ngidonsela amanzi ngomsela. Mangidayisa ngayidayisa zonke zaphela ngifuna ukuqala nje kabusha ngenze ngenye indlela ngenye ibusiness. Ngizokwazi ukuthi kuphilwe ngalo la ekhaya ngoba phela lona business ebeliphilisa leli la ekhaya. Hayi ngiyidayise. Zithenga ke iphele inkomo. Abantu badanele bebuka. Ndoda inkomo esiyithenga siyibuka. Hawu. Kusenje ngakho esibayeni. Hayi ukuthi mhlambe kuse kuvuliwe esangweni lesibaya zantshona. Kusenje ngakho akwazi ukuthi iphumephi. Hayi ngingana into mhlambe zifohlile izobuka. Hayi lutho inkomo. Nomunye futhi kanjalo ngakwana abantu belo beqhamuka bezo report hayi. Inkomo ndoda esiyithengile. Hayi vele. Okay. Qhubeke ke impilo ke ngithengile lezi inkomo ngase ngiyakha ke. Sengizofuna indawo ngapha emadolobheni ngase ngiyakha ama-cottage. Sure. Angithi ngifuna indlela yokuthi kube ibhizinisi engizokwazi ukuphilisa ngalo umndeni wasekhaya. Yes. Ngakhekela ama-cottage lawo. Thola iqasha. Siqasha ngithi yona indlela vele engiyifunayo. Ngibalekela ibhizinisi ekudala. Hayi siphile neqasha. La ufike inkomo la. Lezi engidayisile. Mangengekho kuthiwa hayi kade kukhona inkomo lezi ezimnyama. Kuthiwa kunenkomo efike yama la.
Esenta lapho. Esenta lo muzi. La ngiqashise khona. La khona eqasha. Kunenkomo ekade la kuthiwa ifike yama nje. Asiyibonanga futhi ukuthi ihambe nje. Ngiqale ukuthi kanjani. Hayi kudlule. Emva kwesikhashana uzokube nesiqashe esishonayo. Kunesiqashe esishonayo. Hayi kwedlule futhi. Make kwedlula mhlambe inyanga izala ko7, 8 iyabuya inkomo. Kodwa siqondana nayo. Ayifiki ngikhona. Ufika ngengekho ngizothiwa kade kunenkomo. Makade kunenkomo showcase khona umuntu ohamba esiqashini. Makuwafika inkomo kuzophuma idumbu esiqashini. Hayi abantu baye babonda engathi khona inkinga khona. Bathutha abantu. Ayisekho ke manje iqasha. Sekuthenya ku-end. Manje inkinga enginayo enza ngisondele lapha kakhulu ku-Black Life TV. Ngifuna ukusizakala. Ngoba isithwalo lesi sikamkhulu siza kabi. So njengoba usho ukuthi wena wadecide ukuyidayisa lezi inkomo zonke. Umnikazi wazo njengoba endela kweliphakade nje akafiki nangamaphupho asho lutho. Yabona uthinta enye indaba. Bengisaba ngisho ukukhuluma ngoba kungenzeka mhlawumbe ngiba ngikhuluma nje phinde umkhulu futhi enze same story lento engebalekela. Umkhulu uyafika. Ufuna inkomo zakhe la. Mayifika akafike eze umuntu washonayo. Ayibo. Mayifika ufika ewumuntu ngoba nginawe ngikhuluma nawe. Ufike efuna inkomo zakhe. Angikwazi ukumphendula ulimi kusuke nje. Ngazi ngachaza kanjani akukhulumeki mase kodwa ukhuluma yena edweze hapa. Ngimbuka kanje hayi ukuthi ngiyaphupha noma kanjani. Ufika nje nixoxa nje. Ekhuluma yedwa ngikwazi ukumphendula. Sure. Khuluma ethathe ngeinkomo zakhe ekutshela ukuthi uyayifuna inkomo zakhe. Bakuthi kanjani angifuni neinkomo zakhe uzothatha isinqumo. Esuke futhi edube hapa. Ngalesikhathi kuqala ke ulimi luqaqeka umuntu sengakhuluma akasekho vele sengasekho ukuyiphendulela ukuthi nakho la ngaba nenkinga khona. Engaba nenkinga khona ngikwazi ukumchaza ngoba yena ufike esho lokho afuna ukusho. Mina ethola ngaleso sikhathi ulimi lwami alikwazi ukuqaqeka ukuthi ngingakhuluma. Manje lapha ekhaya nekhula nezingane umuntu okuphela nimaziyo umkhulu obaba abekho eduze kwenu. Obaba asibazi obaba ngoba sakhula thina naye umkhulu. Sizalwa nje umkhulu. Ngoba sisonke nje amadodakazi kamkhulu mathathu. Sisonke siba u7. Siba u7 7. Yeah. Sithi umuntu umadodakazi la kamkhulu sizalwa amadodakazi. Washithi obaba bena azange banihlawule naza amakhaya nikhula nje la ekhaya komama. Khulile ekhaya komanje mfowethu amakhaya ayaswaza kubo koba. Ayaswaza. Manje njengoba kwenzeka zonke le story umkhulu oqala nje from eqaleni exoxela ukuthi nansi into uzokwenza kanje kukhona nomunye omtshela ekhaya like oma akekho umuntu owaziyo yonke lento eyenzakala wona wedwa nje. Angazi noma khona kodwa akekho sokakhuluma ngakho ekhaya. Ukhombisa ukuthi khona ulwazi analo. Ungazi ke koma kodwa akekho sokwakuveza. Ngoba kuyimena engiqala ukukhuluma nje. Ayakukho sokwakuveza ekhaya ukuthi khona into ayaziyo ngalento eyiphethe umkhulu. Yeah. Ayikho nje kodwa besizingane zakhona ekhaya komkhulu. Sonke nje ingane zamadodakazi akomkhulu besingawazi amakhaya ukuthi okay kubo kwababa masiya kubo kwababa siyakuphi kanjani. So njengoba kuvela ukuthi ngesikhathi umkhulu endela kweliphakade waqedwa nenye inyadlo yomphakathi uyakuveza futhi ukuthi labantu abayidla bonke akuphindanga kwahamba kahle. Uthini umphakathi nje wona ke nje ngokwa emphakathini angisezwani nawo wonke. Ekhaya ngisho ngakwenzakaleni. Hayi abakekho umuntu othi ngisho ngabe kuthiwa kuyashaka mhlawumbe kusho umuzi akekho umuntu ongazocisheka ngoba bonke abantu bayazi ukuthi kwangena lapho sohamba kahle ngoba ngalesikhathi umkhulu edlula. Kunenkomo agqithwa nayo engadliwanga. Kunenkomo eyadliwa. Kodwa engadliwanga yithina abasekhaya. Eyadliwa kanti kulabantu bokuhamba kunabalimala empilweni. Namanje impilo zabo azikho right. Abanye ngathini bayinikela kakhulu etshwaleni umuntu ubona ukuthi akasenalo ithemba lempilo. Abanye bakhubazekile ukukhombisa nje ukuthi nje lento abayidlayo yaba affect. So kabantu asiphili kahle nabantu emphakathini. Isikhathi esiningi nami ngisemningi nje ekhaya. Nabantu abasekhaya baphilelana nomakhelwane. Ngenxa ukuthi leso sizathu abantu bayasho ukuthi hayi kuloya
kunento engahambi kahle kunento engahambi kahle. Eish, angazi mhlawumbe mangabe nibuka lapha ekhaya nibheka lento nina niyayazi mina iyangidida kodwa ke sikhule nosonke emakhaya siyazi lento ukuthi baba nomkhulu nobani bafuyile kunemfuyo nje ekhaya ongayazi ukuthi ihamba kanjani kodwa lokho axoxa manje kwehlukile inkomo ezishumi ezimnyama athi wayidayisa ke mayidayisa zonke nalezi ezinye akuphindanga kwalunga ngoba amakotisha wakha kushona umuntu usuku nosuku njengamanje akhala ngakho amakotisha anawo ayinqwabakazi ahleli wodwa ngeni umuntu ngoba abantu basaba into yokuthi makwangena lapha uba ngohambile emhlabeni mfethu ake ngithole la endabeni ukuthi ke lezi ezimnyama uyasho ukuthi busuwazi ukuthi igeliwe nemkhutshana lezi ezinye inkomo bezanda kanjani umkhulu bemfala kanjani imali lento yenkomo lezi ezimunye imbala lezi ezimbalayo beyizalana kwenza isikhathi kuse kunenkomo ingathengwanga hayi bengayithengi inkomo bezizalela lezi ezinye sometimes makunenkomo entsha siyibona ngoba ikhona esibani ukuthi nayo inkomo sesinenye inkomo leyo sazi noma umkhulu bayithenga ebusuku bemdelivele ebusuku kodwa bekusakunenkomo esibayi usho ukuthi uke wachaza ukuthi lezi ezimnyama isoyinyamalelo uthi umkhulu usuke ezolanda manje wathi ayiyekwe singalandwa singavinjwa zifana nani fana nemkhovu yala ekhaya utikoloshe bala ekhaya bona babheke sonke isimo sala ekhaya eyisha nina nibona inkomo akuzona inkomo yebo akuzona inkomo lezi esibuka thina ngamehlo so manje wona kulabo bantu abadayisa kwabuyela emuva obheka ukuthi lezi inkomo sengayitholani back since sekunenkinga kanje ukubuyela emuva lezi inkomo zonke lezi ezu10 ukudayiseka kwazo akukho ngisho yodwa khona akukho ngisho yodwa ebonakalayo bonke laba bayithathile zavele zanyamalala kubona naba abazazi abanye bafuna imali zabo back kuphela ke ngoba le inkomo zagcina kubona nami ngokuthi ababuyisa inkomo mase ngibuyisa imali esikwenzeka naseqala hayi kuyaxatshwana kwale nale kuba ukuthi manje zonke lezi inkomo uthi ayibuya azikho kwazona azikho kodwa manje ingcapha kuyavela ukuthi iyabonakala eyodwa iqhamuka lapha kodwa manje emqashweni ukuthi isukaphi iphinde ishonephi engabe kunama ngoba mina ngiyibona kusho bona abantu uthe kade kukhona inkomo kanje Kuva kwalezo insuku hayi khona uhambayo esiqasha manje kuyafika nje ngathi isuku izolanda isiqasha indlela kwenza manje abantu sebeze baphuma abafuna ukungena ke futhi nabanye ngoba sebeyatshela bayazi ukuthi hayi kufika inkomo lapha ilanda umuntu fika inkomo ilanda umuntu ifika ime nje sento ibuke kanje lapha endlini ayibonakali futhi ukuthi iqhamuka ngaphi noma isihamba futhi abayiboni bayibona nje imile bayibone futhi ingasekho but asibonge ithuba nokuza ngesixoxelo lo daba sithemba ukuthi ke kuzohamba sikwazi ukuthola umuntu ozokwazi ukukulekelela abone naye ngakwazi ngixazulula asiqinisekisi ngoba njengobusho nawe usugijima endatla ngothi zonke uzama ukubhula lomlilo ubhuleke kodwa ke sithemba ukuthi sogcina simtholile ozobhula bayi sengathi ngingasizakala wethu sibonga sengathi ngingasizakala ake asibonge kakhulu babukele emakhaya uma ukuthi mhlawumbe nesithamelela isitori sethu sosuku sithemba ukuthi nawe khona ukufundayo ukutholayo ozokwazi ukuthi ukusebenzise kule story ebesishare nawe lezi impande zama-Africa Black Life TV igama lami uKing Sichaka ngwalapha kaluqa kwamanje nisale kahle sihlangana ku-episode elandelayo uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala The Black Life TV.